pollution ke lapho ke esibiza ukuthi ke inesikhunta. Once aba nesikhunta nje izoqala ke ake sikhulume ke le ka cheese. Cheese kahle kahle bakithi nawe phela umdala ezinye izinto ngeke uzitshele zonke. Cheese uphuma obisini. Kodwa ufika kwena uyelo. How come ubisi lukhiphe into eyelo? Kukhona into efakiwe lapha yana kulo ya cheese. Hamba uye esitolo. Ungene kule sitolo kunama supermarket nje amakhulu. Uthenge nje cheese wakhona oyelo. Ubuke imbala yalabo cheese ayifani. Abanye bayiyelo kakhulu, abanye bayiyelo kanye. Abanye ngathi bathanda ukuba sweetener kancane khona umnandi wamnandi ke lo cheese. Kusashukelana yabo. Cheese ke lo. Cheese ufaka into esibiza tartazine, tartazine. Tartazine is not good for a human being because it is one of the chemicals that can cause cancer emzimbeni womuntu. Yabo. Ngaloo ndlela cheese was supposed to be white. Sinawo ku white cheese abantu abawufuna. It tasteless. Mumbi ngesiZulu. Mumbi la cheese. Omnandi lo yellow because it has been added with tartazine. This is the if thina sikazikhulumi vese anizazike. Wena nje legama ethi i-God pollution ulifunde kubabudokotela. Izera linono yayiqala ke nje ukuyizwa. Yabo. Lezi zinto lezifuna sizifundise ukuthi izera linono ikhona lapha ya. Yabo. Even emalahleni lawo esipheka ngawo. Uthola ukuthi abantu abaningi besilisa abazali nje because bakhoza kakhulu inyama yosiwe yeswe ngamalahle. La malahle anento ekuthiwa fossil fuel. Fossil fuel ayincibilike emzimbeni womuntu and then it ibulala ama sperms emzimbeni wendoda. Listen, if we don't talk about it, who's going to talk about it? We are quick to say ukuthi no, but we have to go to the basics. Ukuthi lokudla lokho esikudlayo kwathose lesidlayo ayikho right, sikwesithosiwa sikho right because it produces what is called tungsten. Tungsten yenza i-cancer yamathumbu, cancer umphimbo. Yabo. But asikwazi ukusho lokho ngoba sizinyanga we are dominated by nature. Asize idomu zemvelo. Yeah.